Ngibingelele mbukelo wevumani film lo khuluma uvumani walile kwamhlaba yalingana awusona madoda le phansi emanguzi kuthiwa kakhubalo nimbiwe egcikeni kodwa ke asikho lapho ngibingelele futhi ngibingelele siswami ngiyathemba ukuthi ni right ngabe ukuchaza nje kabanzi ukuthi yini esibeka la njengamanje yini ebeyenza ukuthi uzisicela usisi nango sisi simcelile sibonge sisi ngesikhathi sakho uyaphila yebo ngiyaphila yebo futhi ungakuchaza kabanzi ukuthi yini eyenza ukuthi sicela usisi namhlanje sibe naye la mfowethu into eyenza ukuthi ngicele usisi la kwaVumani TV ile ukuthi bengifisa ukuconfess again ngikhulume yonke nje ingonyuluka kuyena ngokwenzeka kuthina noma ngalendlela esengizizwa ngayo mina kangangokuthi senginenkinga manje leyo ukuthi angilali kunezinto ezengishayo engingayiboni ngenxa ukuthi wasizakala ngendlela ongayona so manje ke ingakho ke ngithe ngizelana ngase ngithi futhi ke wanaye makacelwe siswami ngabe uyamazi ubhuti yebo bhuti ngiyamazi ngabe umazi kanjani mhlawumbe umuntu ozongisiza mezongisiza nganginesilwane ngihlushwa isilwane shuthi ngamthola ke lo bhuti lo bhuti lo egcineni kwagcina sekwenzakala izinto ezirongi nami engazazi usikwenzeka kanjani manje kushuthi ke mama kwenzeka izinto ezirongi ke ngagcina sengilala naye ke sesibudubezana sigcina sesilala ke kodwa ke angazi angifuqa manga shem bantu bomphakathi angazi ukwenzakala kanjani kodwa mina ngifuna usizo mina wathi yena uyangisiza nami ke ngahlala ngokuthi hayi vele uyangisiza wathi ufuna imali kumina ngathi mina ngoba ngiyasebenza futhi ngizokunika imali hayi wathi ngoba khona abanye abantu engabafica khona lapho ebasiza ebafuna imbuzi inkomo inkukhu izinto ezikanjalo yabona nakumina kwathi uzongisiza unginike imali noma inkomo mawunayo ngathi mina inkomo anginayo imali enganginika yona ngoba vele ngumuntu osebenzayo yabona wasethe naye ke sizobuye sixoxeke indaba mayelana nemali ake siqale senze kanje yabo ngokuthi vele nami ngumuntu ofuna usizo yabona ngagcina nami sengivula ke nakho kuma sengivula ke nangu ke eseqhubeka ke nokungisiza ke yebo bhuti wena sisingabe mhlawumbe ngalesikhathi ethi ufuna inkomo mhlawumbe wambuza ukuthi ufuna yiphi inkomo angimbuzanga kuphela anginakanga kodwa nje akuphela ngisho isikhathi esingana kuphela ngisho u2 days eshilo indaba ukuthi ufuna inkomo ekugcineni saca sesibudubezana nje yebo salalana kanjalo ngabe mfowethu yiphi inkomo awuyifuna kahle la kuze sibe clear nombukele kahle ngabe wafuna ukulala naye vele noma mhlawumbe wawufuna inkomo ehamba ngenyawo mfowethu mfowethu inkomo engangiyifuna mfowethu kahlahla ngangifuna le ehamba ngenyawo kodwa manje ke yena ukuthi emqondweni wakhe wasiyadidiseka yabo lonto leyo nami ngabona ukuthi okay njoba sedidisekile njena sekuvele ke nje seku obvious angisase angenzi nje nami kanjalo wawuzothini mfowethu kube mhlambe kwakuthiwa umkakho oyenziwa nje ufuna usizo wena mhlambe ngabe umchazele umlandise lapho futhi kabanzi ukuthi wena ngabe uyinyanga ngempela noma wena mhlambe buzenzela iside hustle ukuze na uphile mfowethu lo mbuzo obuza impela mina mfowethu akukho kunye okungale kwalokho nje kuphela mfethu mina ngangiyifunela imali nje kuphela ngondla abantu abami kulalo ezidliwe nje endlini umuntu aphile sisi wena hayibo yini lento ngizwayo wawufuna ni wawudla inkomo wawudla imbuzi zabantu wawuyizamela siswami yabona njengoba ngisho ukuthi nje hayibo ngiyalibonga idlozi lami yazi ngiyalibonga idlozi lami ukuthi uthole yona ke le wayithola ke kodwa ke phela ke manje le nyama thunyama ingakho phela ngithi isigebengu bhuti isigebengu
Sigebengu. Singabe mhlawumbe unayo umuntu othandana nawe ohlekisana naye. Nginayo straight wami ukhona. Ngoba nje sadide ngoba ngichazile nasekuqaleni ukuthi cha kwaba yinto nje. Ngiyabona kodwa eseshilo athenene angimnika imali ngokuthi ngumuntu osebenzayo. Ngathi it's fine ngizokunika imali. Nakho ke sesibhudubeza sesilalaki. Kwabanjani after ethi uyakusiza ulala nawe uyakulapha? Isipoki kwabanjani kuwena isilwana saqhubeka sakuhlupha? Saqhubeka sangihlupha kakhulu kabi saqhubeka nje sangihlupha sangilandela. Kahlahle nje mina usiza angitholanga. Shothi ubhuti lo isigebengu. Sigebengu. Mfowethu awusho ngabe mhlambe waqala kanjani nje kuze umcele ke ukuthi asilale wavele waphatha noma mhlambe ayikho nje ngoba ngisho ukuthi isigebengu ayike into ayikhuluma 10 sabhudubezana nje salala. Yebo kwangabe sakhulwa nendaba esilwana uthi kanjani cha shuthi nje uvela isigebengu noma kushuthi indlela alala amantombazane kanjalo noma kanjani ngathi kodwa ngabafica abantu awathi uyabasiza ebahlabisa izinkukhu izimbuzi nje kushuthi kahlahle wevele umuntu ovela uyisigebengu ngoba manje wenakho ukhuluma okunye noma sengasakhumbula ukuthi sanakile ukuthi sasesijahe yona lento leyo ukuthi sibudubezana isilalo kodwa nje weyesho ukuthi enene ngiyazi ngifuna ukuthi ube umakhopheni wami yazi idlozi lami nje idlozi lami enene belingitshela ukuthi ngizothola umuntu ofana nawe yabo nje ikhuluma izinto ezikanjalo bhuti yebo siswami ngabe mhlawumbe ufika wawusuvele usutargetile yini ukuthi mhlawumbe ungasuyithole nayo ubhuti lo? Cha bandla cha indlela akhuluma ngayo nami waba nesokanyana kanti uyisigebengu yebo sase siyalala ke naye. Mhlawumbe ngabe wena wawulalela ukuthi mhlawumbe uyayithola uyayijabulisa noma wawulalela ukuthi kuze usizakala? Ngangilalela ukuthi ngikwazi ukuthi ngisizakale because sasingihlupha bhuti isilwane sasingihlupha ngangalali ngangivele ngithi noma ngithiwa ngihlela nasi isilwane sesikhona ngabe mhlambe usuzamile ukuhamba ezinye indawo mhlambe noma baye enkonzweni bakuthandazela? Yebo bengeke ngiye naseenkonzweni ngiya nakashembe nje nabeshe nabantu abezulu abantu bethi bazongisiza nakho sengithola ubhuti ke lona ke bese kwenzakala lento eyenzakalile ukuthi ngigcine sengize ngilala nalo bhuti kodwa mina hlahle ngangifuna ukuthi angilaphe yena ubhuti lo nangu khona ngambuza bafo ngabe sekuthiwa unkosikazi wakho ngabe ufila kanjani unkosikazi wakho uthe uyofuna usizo bafika bamlala ngendlela engekho right? Mfowethu ngangeke ngiphatheke kahle ngangizophatheka kabi njengoba namanje vele ngingekho right ngingaphathekile kahle. Okay but shuthi ngoba vele azi ukuthi mina vele angiyeni umfazi wakhe yabo uyamuza indlela akhuluma ngayo nami shuthi mina ngi-useless into azane nje useless. Cha kodwa phela sise angangikuthanda nje kwase kufika lokho nami enhlizweni yami ukuthi hayi angisale sengikubikele ukuthi khona ngiyakuthanda yize phela sekwenzeke lokho okwenzekile kodwa ngiyakuthanda ngangisaba. Wawusaba? Ngangisaba impela nje mfowethu. Pho ususholana uthi naye ngibe umakhopheni wakho pho? Angithi phela sisiyo. Ukhona umuntu ongangena othandeni sekushiwa kuthiwa iba umakhopheni? Angithi phela ngithi ngiyakuzwa ukuthi ube isigebengu ngiyakuzwa impela dadewethu into eyinkinga phela manje ukuze ngisho kanjalo ukuthi bengicela ukuthi ube umakhopheni yingoba phela manje bese ngibona ukuthi okay sekwenzekile ngendlela kwenzeke ngayo kwenzekile lokho okwenzekile hayi khona impela hayi ungigculisile ubumnandi kakhulu ubumnandi kakhulu so manje yingakho ngifisa ukuthi ngithene sengithi mina ngifisa ukuthi ube umakhopheni hayi ngiyakuzwa bhuti sengibonga kona nje ukuthi uzozithula la ukuzeke sisale esesiyincenga kahle lento nangokuvumelana kwethu ke manje kusemthethweni ngeke lutho vela ungilaphanga wangilala egcineni into engangize ngayo kuwena awuzange uyifeze yabona siswami impela nje engangifuna ukuthi ube umakhopheni njoba ngangifuna ukuthi ube umakhopheni nje that's why ngagcina sengithi mina kuwena ngifisa ukuthi esintshontshelana hayibo yezwa lonto manje ke kanjani so manje hayi nami shuthi nje ingakho nami nje ngangidakwe lento engidakwe ngaloso sikhathi wabuya umqondo ukuthi hayibo no ungalwana uvulelana nomuntu esekutshela ukuthi enozoba umakhopheni
So manje phela ke sisi yingakho nangizehlisa nje kuwena ingakho ngize lana wena bhuti nje isigebengu lihle nje iqiniso isigebengu shuthi vele nje udlala ingane zabantu shuthi awuqali ngami kwenza lento shuthi baningi abantu osudlalile ngabo inqwaba nje baningi hayi ukuthena na ngoba nakunjalo ayikho into enje hayi ukuthi ngoba nakunjalo ayikho into enje bhuti ikhona into enjalo ukuthi wena ungavuma ukuthi umuntu azokutshela ku99 ukuthi ne ibo umakhwapheni akulale athi uvuma ukuthi ube umakhwapheni akukho kanjalo akukho serious into uyihalela nje akukho siswami ingakho ngibhalele lana kaVumani TV ukuthi ngizoxolisa kwena inhloso yami nje ukuxolisa kwena ngoba hayi ngiyafa izimpama zalesi sipoki sakho engathi mina ngiyakukhipha sona manje nasisihlupha mina ingakho ngithi ke ngizoxolisa mntaka makwena hayi okay ngiyaxolela bhuti kodwa ngicela imali amayithu 8000 enganginika wona ngicela ke isine interest ibo 14000 ngiyayicela bandla imali yami ngiyakuzwa sisi hayi nginedlozi bhuti uhlushwa yini so manje ke ngicela usahlushwa yini ilesi spoke sakho ukanjani manje nami ke ilokho engingakwazi ukuthi kanjani because manje hayi nginedlozi ayisiyafika mina siyangishaya ngempama impela sekukwena uthi ungaphindi yenze lento yenziwe ungaboyilala ingane zabantu kanje uqamba manga ungaboyenza leyo nto ngabe mfowethu awulandisa usisi kabanzi ubuhlalo lobu umlandise nje ngabo bani mhlambe ubuhlalo lobu ofakwayo intambo ufunga yona inyanga udla inkukhu zabantu wadla uyikhandela inyama nenkomo konke nezimbuzi ungabe umlandise kabanzi ukuthi konke lokhu wena uyini wena ngabe mhlambe uyinyanga nawe noma mhlambe khona okwaziyo noma khona ongakwazi umlandise nje kabanzi njengoba wawulandisa thina ekuqaleni siswami mina bengisasho ukuthi angilutho njengoba ade ngisho awuyona inyanga wena uyinyanga wena noma awuyona inyanga so wawudlala ngabantu awuyidlela nje imbuzi inkukhu zabantu nemali leyo oyifuna kumina uchaze na uchaze uyazi na ukuthi inyama ngokunyamalala imali impande yesona nawe uyakwazi nawe lo kahlahlo nawe uyona inyanga lebuhlalo lo bengangibona nami ngaze ngathemba ngakholwa ukuthi cha hayi ubhuti uyinyanga ngempela kanti ngangibonani kanti ubuhlalo uyifakela bona noma uyinyanga yangempela lana seswami angazi ngachaza kanjani kodwa kuya ekutheni ukuthi umuntu ubuka kanjani engingakusho nje kuphela ilokho ukuthi umuntu kufana nokuthi ngithi mina idlana inyama okay ke bhuti ngicela ukubuza lo bhuti lo uzoxolisa la kumina ngithola imali yami noma kwenzakalani noma uyavuma ukuthi yes uyiyona inyanga noma kanjani manje angiunderstand angimuzwa kahle uthi mcacisele bhuti ukuthi ngoba ufuna angithi uzumtshela ukuthi uzoxolisa uzisola kanjani ukuthi ulale naye umyuza ulala naye udlala ngaye and unendoda lo sisi lo njengoba sisi enangilana nawe ula ilento ukuthi ngizoxolisa kwena ukuthi ngenza iphutha into engafanele ngabe ngiyayenza ukuthi ngilale nawe 2 okwemali yakho sisi njengoba usho ukuthi ufuna ukuthi lo 8000 ibe ne increase ngiyakuzwa funa lapho kodwa ke ngiphinde ngikhale kancane futhi ukuthi manje ngizoyithatha phi ukuthi ngiyithathe phi awungenani nje ngiyacela nje ungehlisele hayi into engizokwehlisela yona webhuti into osukuyenza ubusuku wazi ukuthi uyenziswa yini uyenzelani yabo wena nje ngibuyisela 8000 wami usune interest ube 14000 ngiyawucela ungakashayi uOctober please ngiyakucela mfowethu imali uzoyibuyisa sisi ngizoyibuyisa imali yakho usuqedile ukuthi kanjani kodwa ngizobona mina ngidingayo nje bhuti abantu kumina bese uhamba ke futhi uyokhumula lobuhlalo obufakile uhlukane nokurobha abantu la South Africa wena bhuti uyangeza izintini
uhlukane nokurobha abantu la South Africa hambe yokhumula lento oyifakile ayikho lento yakho. Ingabe bhuti uyiyekile lento noma mhlawumbe mu broke ubucabanga ukuyenza? Hayi ngiyekile mfowethu. Yeah ngiyekile. Abantu bashayana abantu moba rob. Impela. Ingabe yini enye wakwenza yona lo bhuti? Imali nokuthi angilale kuphela. Yeah. Phela iyona nto nje leya ayenza kuphela ingakho nami ngisho ukuthi ayokulala asiyekeni kodwa shosho ngicela imali yami futhi. Ngabe nalisebenzisa ijazi? Yes alisebenzisa ijazi. Lali kuphi lalisesigodlweni noma wathi lento ni inyama wathi sicishe ilambu. Sacisha ke ilambu. Umuntu ke ongawusebenzisa ugesi washo njalo athi awusebenzisa ugesi usebenzisa ikhandlela. Kusho ukuthi indlela avele robha ngayo abantu bhuti nangu. Usebenzisa noma ngabe liphi ikhandlela noma ikhandlela eli-straight? Ikhandlela elibovu. Futhi wangilalisa roundini enempepho lapha yakho khona nanempepho nami ngakholwa nje bhuti yabona ukuthi ayoke ngilale naye lo muntu usizo ngizolithola yabo yonke into ngangifuqa mangangi happy shame kwaku right mina ngixakekile nje ngoba namanje sesho ukuthi ulandelwa ilezi ibhuku ezazingilandela izilwane hayi kunzima nje phela bhuti ngoba inakwakhe nje ngangibona izikhumba mina ngiunuka laphana umuzi wakhe wonke unuka igazi nje nasegate washo sengiphuma sengitshela ukuthi nene na indlela iphumela la indlela ukhaya goduka ayichasheme ngaze ngabheka ngemuva athi ke hayi iphunga shame hayi iphunga impela kwakhe hayi lali khona nezikhumba ngahlangana nanezikhumba egate nje izikhumba shuthi vele umuntu nje oqola abantu nje yabo umuntu nje eSouth Africa nje kahle uqola abantu kahle hluthi indlela aphila ngayo lo bhuti lo. Bafo engabe mhlambe ngabe uphatheka kanjani kubusisi wakho lo okhalanje noma umuntu wakini? Hayi mfowethu lapho bengeke ngiphatheke kahle bengophatheka kabi. Engisho nje ukuthi ngisasho noma ukuthi ngiyazehlisa futhi ngiyaxolisa. Hayi nami ngiyaxolela futhi kuphela imali cha engiyifunayo. Hayi kwemali na ngikuzwile khululeka. Imali nje kusine interest ngidinga u14,000 wathatha u8 wami. Ngidinga u14 iki. Wasatha 8,000. Yes wasatha 8,000 ubhuti. Ngidinga mina isu14,000 ngo-October. Ngiyayidinga eyami imali. Ngicela ukubuza ke sisi kusukela manje. Hayibo sokhathala amaqolo eSouth Africa. Kusukela manje isinyathelo nasithini uyangixolela noma ungixoleli? Ngithi hleze ngazi. Ngiyaxolela bhuti kodwa ngidinga imali yami. Hayi ngiyakuzwa. Kanti mangayithola imali yami uzobona impela kuzoshuma. Because imali yami kubhlungu impela lokho osubalisa ngakho ungafunga ukuthi inkosi impela ekwakwenzeka kumina enhlizweni yami yize nakwakwenziwa umuntu ofana nami kodwa nje wawushola ukuthi zonke ngiyakuzwa nje nakho khona la uxoxa ngoba umthanda bafo noma wawusamkhalela uvuke ezinkanuko? Hayi ukuthi ngoba nana ngangivukwe izinkanuko yini pho kwase kukhona uthando nje kuyena olwakhe ngalesikhathi nilala uthi uyamlapha olagcina naselwakheka ngalesikhathi ke sesisuka embhedeni impela. Siswami mhlambe ngabe indoda yakhe izofila kanjani ubona le video i-stress sam uzofila bad shame fuqa manga uzophatheka kabi because yena umuntu futhi ongathanda udlame yabo nje nokukhuluma akakuthandi yabo nje mesebona kanje kuma camera shame uzophatheka kabi ingakho ngithi nje ubhuda akashishisa imali wazi ukuthi thola imali ethi interest isu14,000 wazi lo mali engithathe yonke ngini straight ucha ke nakho ke ngempela ubhuda uyasho ukuthi uyaxolisa cela bana simxolele nansi imali kodwa nje imali ngoba imali ingakabi bikho nje vele kusazushuka. But you understand ukuthi mhlambe le nkulumo le mangayena usisi ubungagcina esulimala ngoba mhlambe abakubo bomndeni indoda yakhe abasemzini
impela ngiyakunderstanda lokho futhi ngiyakwazi ukuthi bengagcine yena sengilimala kahle kahle nami into engingayazi nje ukuthi kwenzeka kanjani njengoba kade echazile kwanayo Wawusholana uthi uyalapha mfethu kanti awulaphi futhi. Uyakanga. Yabo nje engingakusho nje dadewethu njengoba bese ngishilo Asengibuzela nabanye nje mhlamba basazobafaka kule nkinga lento osuke uyenzela nje futhi awuchaze nje njengoba bese ngishilo lokho anakokuthi ngoba phela ke manje kwenzekile angithi ayisekho futhi umfazi wakho mathi uyayibuka nje le video ebona into ekanjeni oyenzile uzokuphathela kanjani yena ngiyakwazi ukuyibuka le video ngoba phela vele obviously nasizoxabana vele obviously sizoxabana kodwa mina into engiyishoyo nengiyifisayo angikuphoqi futhi mokuba ukuthi akakathandi ungixolela usafuna ukukhila kuqala uthe uyaxolela futhi but ufuna imali ayifunayo so uthe uyidinga nini sithi October uzoyiletha ngezungaki ngo-October manje September manje September i-date uzoyiletha zungaki ngo-October imali yami akangilindele iziteti zakhona Uzaqhubeka uyenze lento okuhlabisa abantu imbuzi lapha angabe ngiyagula ekhanda ngisaphinde ngikwenze lokho futhi ngiyacabanga ukuthi ababukeli bayabona makukhona abefundisi ngokuhlushwa ziyipoki nje ngiyacabanga ukuthi bakuthandazele mina uzoba right bakutshela ukuthi ungafasta kanjani uyabona at least mina bengifuna ukuthi uhlangane nosisi uxolise kuyena yabona ungagcini ukuxolisa la phambi kwescreen ekubuka yena actually wakubona but wathi mayekubona wabona ukuthi lento le ngazi ukuthi imayelana nami ngoba uyena wayesebenza ka housing hayi impela kuyezwakala Wehalela umsebenzi wami noma wehalela imali yami wawuhalelani wena futhi umsebenzi mhlambe noma imali yakhe noma wabothi uphila kangcono mhlambe uzobhalansa kodwa nawe sisinawe uyazibona nje ukuthi usibutubutukana kanjani umuhle futhi kahle kahle nje ubuhle bakho obangidonsa ngangafuna imali yakho ngangafuna umsebenzi ngadonsa ubuhle bakho nje futhi wasugcina usuhaleleka ngaleyo ndlela leyo engasizi wena sisi ngoba wagcina esekhalela nagcina senenza lento enayenza mhlambe ngabe wawuqala noma kodwa ngeke angibothi ungakhuluma iqiniso mhlambe kukhona omunye okeyo yabo wamzwisa hayi akekho umuntu engeyamzwisa hayi akekho abengiqamba manga akekho nje isona nje lesigebengu lesi ekangiqala ngaso futhi ngigcina ngaso basengibonile ukuthi ufuka uqola umzansi uphinde uzoqolwa imali yakho mawumuntu uthi uzothola usizo egcineni ungathola usizo uthola ukulalwa uphinde uthola ukuthi uthathwe yonke imali 8000 but mkhulu kabi but 8000 yenza izinto eziningi zasendlini khona 14 lo sengimbiza wona msamncane kabi kahle kahle lo but bekumele ngithi 20000 because ngikuyimanje sengiqhathene straight wami vele obvious vele straight wami asazweni naye inyanga yonke azweni naye yabo nasemphakathini wehlisa isithunzi sakho wehlisa isithunzi sami nje nasemphakathini lo bhuti lo athini amazwi akho okugcina usisi naye uzokutshela amazwi akho okugcina athini amazwi akho okugcina mfethu asuka phakathi enhlizweni yakho amazwi ami okugcina siswami aswa nje ngaphathi enhlizweni ngiyazisola angizophinde kwenzeke lokho okwenzeka nawe nje ngaphakathi bengicela ukuthi lamazwi lawa athole indawo kuwena ahlale ukwazi ungixolela ngokuyiqiniso okwemali yakho nje wabe sesikhulumile ukuthi ngizoyikhokha imali yakho hayi ngathini kuyena seyikhulumele sesho kanje kuwena nami ngiyasho ukuthi shame ukuthi hayi ngiyamxolela ngoba uyazisola uyasho ukuthi imali yami futhi uzonginika next month hayi akunankinga nami ngiyamxolela ubhuti phela nje into engizoyiphathisa kuwena ungaphindi ngelinye ilanga ufa uthola abanye abantu abokubulala mina ngcono ke ngoba angikubulalanga kodwa nje imali yami ngiyidinga sine interest kuphela ungathini umuntu wesifazane ocabanga manje ukuyenyangeni ayothwala ucabanga manje ukuhamba ethi ufuna usizo
Hey bandla fuqama ngabantu besifazane shame hey yabo nje mina ngoba sengigileke kanje hayi ngeke ngibuye ngiphinde nje umuntu oyinyanga sengokwenza sure ukuthi kumele ngibe nobufakazi obugcwele ukuthi ngempela uyalapha lo muntu uyaziwa futhi esitendeni ukuthi uyalapha kodwa nje ukuthi ngizovele ngidotshwe umuntu nje ukuthi hayi mina ngakulapha into ukuthi hayi bandle ngisakwazi nani bantu besifazane ke fundani ukuthola iqiniso oqala before usizo umuntu wesilisa othi uyinyanga. Bhuti siyabonga ukuthi ufike siswami ngiyabonga nawe ukuthi ube khona ngesikhathi sakho mfowethu ngiyafisa sengazi ukuthi lento le ingaphela yabona babukeli siyanithanda nonke lana ikhona niyabona ukuthi kunjani emhlabeni kaNkuluNkulu amen.